Mama, mama. Cela imali yesonto, cela imali yesonto, cela imali yesonto. Yere mntana, ngakundivusela ntoni, ngakundivusela ntoni, ngakundivusela ntoni? Mama, mama, cela imali yesonto, cela imali yesonto, cela imali yesonto. Yere mntana, ngakundivusela ntoni, ngakundivusela ntoni, ngakundivusela ntoni? Uyehlunyanyuka ngathi iphenti lamahosha. Hey, udakhe luhlaza leyo mfana leyana. Mani. Mana-ke. Ngoba itshotso usile, awuthi ngiyibeke la. Ayisibone, ngithi wena itshotso uhlakaniphe kakhulu. Ngoba nawe utshela ukuthi usile makithi. Yabona angidlaki la, yazi. Wangikhumbuza omunye umjidi esasifunda naye ngisezinyaka yokuqala. Wayekudla. Uyabona moja? Phela mjidi angidla impela. Ngitshela phela dlala nomsilalela ngazi ngezandla. Yabona mjidi ngitshela ukuthi sasike sivale masehwalala. Senze amanye amajidi engaboni ukuthi hayi kuba. Siyakhala la ngaphakathi. Ayintazo ngenza yona mfana. Wa. Engile, phela awu nje sekubelesele kudla. Hayi wena wamudla. Awu of course but ngeke phela udliwe usudlalile. Yeah. Ngeke phela udliwe umuntu wena ungamudli. Of course sasidlana naye. Awumeke. Manje usho ukuthi ufuna ukuyizwa kahle le ndaba yakho. Usho ukuthi manje wayekudla edla wena kuphela noma mhlawumbe wedla wonke umuntu esereza. Hey, cha phela ukhona umjitsi wayivalile mfethu eres. Washaya sonke. Yabo. Ngoba manje imali, manje mhlawumbe ifunani lapho ngakwenza. I-promotion nje lengishayelana. Ngiyabona. Oh, hayi ithathe kube ngifuni. Bengisasho nje. Sure. Yabo lo mjitsi. Wayifile res yakho one by one. Hayi bo. Efe kuhle. Wayeqeda usuku esesidle sonke kwires sonke. Hayi maka sikhulume ngawe, kwangekho buhlungu kwani? Wena uyahlanya wena. Ukhona umuntu osekwadliwa kwabamnandi wena-ke njengoba uwedwa usekwadliwa kwabamnandi. Ngoba mina ngithi angidliwa nje. Mfethu loya mjitha wayekudla mfethu uyinsizwa nsi uyintombi mana-ke. Asikhuluma ngomnsizwa nsi kanti sikhuluma ngokudlana la. Hawu bana awushi izibi. Uyahlanya wena moto uyahlanya ile inkinga yakho mfethu. Awuboni. Ukhona umjitha onganidla nonke mfethu like erest manje seniqede ngosuku olulodwa. Awuyahlanya nakho nje uzubuthi ngiyadliwa mina ukuhlanya konke lokho. La mfethu sikhuluma mfethu ngokudlala igame. Hawu. Ey, Ngoba vela wazi uzokhuluma uthini. Hayi indaba serious la but ke awuthi napha abasenze igibele kanjani le kule end. Awu phela bese bengishaya ama shots. Thatha phela uzodlala. Ngiyakubona. Manje napho ke basenze ama RA. Sure. Iyiphi indlela nje njengoba sifika nje sizoyigada ngayo lezi ngane entsha engakaze ukuthi igade omunye umuntu ngayo. Yabona lapho ukhuluma indaba. Yabona into ukuthi ade ngicabanga nami le ukuthi yabo kufanele sibe nendlela ehlukile engafani nale yalabantu ebevele bephethe. Uyabona uqinisile-ke lapho uqinisile. Angithi lezi ngane uma yilahle ukhiye zasemarumini azo noma zibavalele ngaphakathi ziza kuthina izosihlupha. Kanjalo-ke nakuthina ukuze sizonciphisa izinga lokuthi zifike laphana zizosihlupha kuzomele sibe nemithetho ukuze izobhekisa akwabafundi. Angithi zenu kuzofunda zona la esikoleni. Awuqinisile baba. Kodwa bo ucabanga ukuthi imiphi imithetho emele sisebenze ngayo? Hawu-ke kulula-ke lokho, kulula kakhulu. Yabo uqala kumele ibe u-10 imithetho emele sibe nayo. Yeah. Uqala nje umthetho emele siwubeke ukuthi umuntu wesifazane akangeni kwiresi yabantu besilisa. Xoko. Yabona-ke impela, yabona-ke lokho nami ngibona umkhulu kade kunawo. And futhi into engiyibonayo ezosisiza ezosisebenzela ukuthi vele umnyango wethu ubhekene nayo iresi. Exactly. Ngakho nje uthi nje intombazane uma siyibona siyakhona. Okuyintombazane oqhamukayo siyaphuma sishona khona. Khona nazo. And yazi bafo, sisizabona la. Basibonga egcineni. Hey, amantombazane asevasi ayidli imali amantombazane. Hey, akufani nase high school abo sithi uyincikise etafuleni. Hey, kudliwa imali la, kudlala. Impela. Ngoba phela lo muntu ufanele umnike imali yokuza, phinde umnike imali yokubuyela emva. Fanele futhi aphinde adle endlini. Uthi vele usumudla, vele useqedile. Seqedile. Mana-ke moja. Akusisi isiketi lesi singena lapha. Izona impela. Kwasiyaphi ngoba phela sihamba sodwa nje. Ileyo nto ke nami engixakayo ukuthi kuyodliwa sona noma sona siyodla umfana. Kodwa ke kuzomele sithole lo mfana esiyakuyena. Ehhe. Bese simshaya. Awu, ushayelwani manje? Angithi kumele besibonelo phela kuyona yonke le race le. Oh, angokusushilo. Angisale sengilungisa. Exactly. Thatha induku, thatha induku. Thatha induku. Bathwele nama RA laba abancengayo bazobona kahle. Mina sengiyahamba, your sunshine. Mina sengiyahamba.